Phakamisa isandla. Sebenza amakhaya. Lento lapha egcekeni eyashiywa ngabantu, yashiywa lento. Yashiywa kulela khaya. Nansi yaphuma namhlanje. Ivumela uzoyizwa nayisuka. Lento yashiywa mani umuntu ofile lona. Lento yashiywa mani umuntu ofile lona. Lento yashiywa mani umuntu ofile lona. Nansi yaphuma, nansi yaphuma, nansi yaphuma, nansi yaphuma, nansi yaphuma. Hey, iyaphuma mama lo, mama lo. Lethani ngaphambili. Lento eyashiywa kulela khaya. Hlalani phansi. Shesha. Hambani. Hey man, hey man, hey man. Gijimani. Phuma la kuyi. Ngithe ngiyaphuma la kuyi. Yebo. Nenzani? Awu siyaphuma. Nenzani? Siyaphuma. Nenzani lapha egcekeni? Sifake isichitho. Kuphi? Adams. Nifaka isichitho e-Adams. Nisifaka phi lesichitho? Esangweni noma egcekeni noma ekamerweni? Egcekeni. Sikuphi lesichitho? Ah. Sikuphi lesichitho? Egcekeni esenta komuzi. Hawu, hawu, hawu. Ah. Sikuphi lesichitho? Segcekeni. Esenta komuzi. Esenta kwegceke. Bafaka isichitho e-Adams egcekeni. Nenzani? Siyaphuma. Ubani ofaka isichitho? Ayikho Uma Yebafowethu, enye yenhlupheko izinto zabantu. Anithi amen. Abanye abahlupheke ngoba imali, inkinga yemali. Abanye bahlupheka noma ungamnika 20000 akaqhubeka ahlupheke. Ngoba le nhlupheko itshaliwe uyigqokile. Wonke umuntu akathi ngegama likaJesu. Noma sithi ngegama likaJesu. Lento efakiwe emabaleni egcekeni ekhaya ayiphume namhlanje. Memeza ithi ayiphume namhlanje. Memeza ithi ayiphume namhlanje. Memeza ithi ayiphume namhlanje. Memeza ithi ayiphume namhlanje. Shesha man, khiphani izilwane zenu. Phuma nokuyi. Yo. Awe. Nambili. Awe. Awe. Wonke umuntu akaphakamisa izandla. Igama lenkosi lona liyo Lula isandla, lula isandla, lula isandla. Niyaphuma noma sahlezi? Nihlele esweni noma enyaweni? Siyaphila. Njengoba niphila nimenza lo mntwana. Uyitshela ngathi uhlakaniphile uyafunda. Uyafunda. Ufuna ukuvusa umuzi wakho. Ufuna ukuvusa umuzi wakubo. Okunye ke lula ngisandla lapha kule ngane. Uyitshela ukuthi usile uyafunda ufuna ukuvusa umuzi wakubo. Okunye ke wenzeni? Simthemile nengqondo yakhe esikoleni akazabona lutho. Angizwa. Simthemile ingqondo yakhe. Ngimenzani? Simthathile ingqondo yakhe. Nithatha ingqondo yakhe. Nibeke phi ingqondo yalo mntwana? Yebo, yebo, yebo. Nibeke phi ingqondo? Sivalele endlwini, sibophele endlwini. Nifake phi? Sibophile, konke nenhlanhla zami. Nibophe ingqondo yakhe. Niyibophe ngale ngqondo. Ngendwangu. Ngendwangu. Yebo. Indwangu enjani? Emhlophe. Qhaqha le ngqondo. Sekip. Sekipha. Sekip. Ubani wena othakatha le ngane? Angeke ngisho mina. Angeke ngisho. Angeke usho wena, gijima namanzi. Ngeke wenzeni? Ngeke ngisho. Ngeke wenzeni? Ngeke ngisho mina. Angeke usho wena. Ubuya kuyiphi indawo? Ngeke ngeke ngeke. Ngeke usho wena. Ngeke. Phakamisa isandla phezulu. Phakamisa kakhulu isandla. Moya lengcwele. Jesus. Jesus. Phumani kuye. Shesha manje. Wonke umuntu akaphakamisa isandla athi ngegama likaJesu. Ithi ngegama likaJesu. Namhlanje ngiyaphila. Namhlanje. Namhlanje. Sihamba, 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 sesiphumile, siyaphuma. Phakama uthintithe bonke ubuthakathi ababenze empilweni yakho. Thintitha umemeze igama likaJesu. Thintitha umemeze igama likaJesu. Thintitha umemeze igama likaJesu. Hey, ithi ayiphume le nto ephezu kwami. Ayiphume le nto ephezu kwami. In the mighty name of Jesus. Hlala phansi. Hayi, ngeke ushade nobhuti wami lo. Ngeke ushade nobhuti wami lo. Ngeke ushade nobhuti wami lo. Ngeke ushade nobhuti wami usandisa kuleli sonto lakho. Ngithi ngeke ushade nobhuti wami lo. Uyoshada nobhuti wami ngifile. Ngifile. Ngeke usamletha kuleli sonto ubhuti wami lo. Umlethelani ubhuti wami lo kuleli sonto? Umlethelani? Linenzeni isonto? Hey, hey, ngizoyiyeka le ngane ngoba iza la. Iletha ubhuti wami lana manje imlethelani? Iletha umuntu wakho. Iletha ubhuti wami. Iletha ubhuti wakho. Eh, ngeke ashade nobhuti wami lo. Ngeke. Angeke ashade Uyoshada ngifile. nobhuti wakho. Eh, uyoshada ngifile. Uyoshada ngifile. Uyoshada njani afile? That's why ngithi kuwe uyolova ngoba wazi ukuthi bakwenzani. Nangabe uyazi ukuthi kunalabafunga bathi uyophuma kulela khaya, ngeke ulove esontweni. Nangabe uyazi kunabantu abathi wena uyoshada nasebafile, ngeke ulove. Nangabe uyazi kunabantu abathi uyowuthola umsebenzi nabafile bona, ngeke uhlale ekhaya. Awuthi amen. Asimkhipheni, uzoshada lo ngegama likaJesu. Lulani isandla senu kuye. Awuphinde, angeke kwenzeke ni. Uyoshada ngifile. Yebo. Ubavalile, ubenzeni? Konke ngiyazama, ngiyazama ukubabulala bafiki. Ngifisa ngisho inkabi manje, ngifisa ngisho inkabi ezobadubula bobabili. Kanti wena ubani wena? Lo nomabhuti. Kabhuti kangashade nobhuti wami lo, ngiyakutshela nje. Angeke ashade nobhuti wakho. Eh, ngiyohamba umhlaba wonke. Ake ubeke isandla uthi back to the sender. Ayibuyele kumnikazi lento, ithi ayiphindele kumnikazi. Lento evala inhlanhla yami. Lento evala izingane zami. Ayiphindele kumnikazi. Ngiyahamba, ngiyahamba, ungeke ngiyahamba. Angizwa. Ngiyahamba. Bomvale ngani? Eh, ngayo yonke into, akukho Khuluma mani, umvale engasakuzamile, ngani? akukho Umvale engasakuzamile, akukho engasakuzamile. Umvale ngani? Eh, kuningi baba, sengihamba, One, ngicela yini? ungeke sihambeni. Two, umvale ngani? Hey baba, kade ngizama, sengihambe indawo eziningi, ngeendawo eziningi. Eh, siyahamba baba, siyahamba. Shayela uJesu isandla. Zincane lezandla, shayela uJesu isandla.